ukuphela kohambo oselidonse isikhathi eside lwakulimaza ngokomoya, umphefumulo, umnotho, umzimba nje mfowethu. Namhlanje uyinqobile icala. Hayi mntaka baba, ngibonga idalo zobaba mkhulu bami, ngibonga kakhulu abantu abebengikhulekisa kule nkinga ebengibhekene nayo, ngoba angekho umuntu ongabulawa uyise phambi komndeni wakhe bese umndeni wakhe uthule. Akayikho umfana nongabe kuthiwa uyigwala kangakanani. Sasokuma thina sikhalele ukuthi ubaba akaphume ejele futhi uboshwe ngendlela engachaziwe kangathalelwa umuntu, sasingeke singakukhabeli thina njengomndeni wakhe. Ngithi ke lo 3 years wonke ngihamba leli cala lingena endlekweni more than 1.5 million ngehla ngenyewa lana. Lokho okukhombisa ngokusobala ukuthi bengibhekene nenkinga engakanani, ngoba bekukhona abantu ababefisa ukuthi mina ngathi ngingaboshwa, engathi mina ngangena ejele, kodwa namhlanje iqiniso libe ngaphezulu kwamanga. Mfowethu, ngibonile abantu abaningi bekuseka mfowethu, omtenze njalo ubehlala eseduze kwakho, baningi impela abantu bebekuseka. Kodwa namhlanje kube ingqophamlando ukuthi kuqhamuka umuntu esingathi mhlambe uyena owathi mangabe uboshwa kwade kwenzeke ukuthi naye ezoboshwa. Yebo. Thini mfowethu ukuphawula kwakho ngokusekwa wayengumengameli wezwe namhlanje? Angazi ngaqala ngithini mntaka baba, ngibonga uNcamalala ubuntu bakhe budala, akekho ngamazi wakasondela uNcamalala uyabazi ubuntu bakhe. Bengangikweleti ulutho uNcamalala, bengangikweleti nokuze enkantolo, engangikweleti ukuboshwa kwami ngoba akangithumanga, kodwa ukwaze ukuyithuma yena wathi ngiyofa lapho kufa khona eyakithi ngeke bekwazi ngoba naye ebone esekhululekile, ngoba sasikulwela lokho. Namanje ke ngithi Ncamalala ngiyabonga ungahlonizi, ukhule ndoda yamadoda, ube ngangentaba kahlamba, ubuholi bakho izwe libonile. Mfowethu U-Ngizwe, njengamanje ke sisuka la enkantolo siphelile icala uthethe kusasa U-Ngizwe sibona kuphi kusasa? Ikusasa ke lami ke endimeni ilokuthi ke mina ngizophatha lelizwe lokho engangikubizelwe, ngizophatha lelizwe futhi uzokubona kungekudala nje.